Isusumsindi inkulumo laphana-ke yakhe umhlaziyi waziwa ngoSiyamyeza ethi-ke ukhozi seliqale phansi liqola amabhinca. Sawubona kuphi nakuphi la kufinywa khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathenda wacebisa intombi zomqomo namehlaka abanye baqomela imali siboza. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la kuyintokozo ukuhlangana nawe besicela upress subscribe button ushare uphinde ucomment ukhuluna konke uma usubscribe ayikho kahamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification mase kufaka le video hamba phambili kanti-ke ngabe umdala like usihlangana laphana kwi-comment section kanye nabasha ngani zakwethu emva kokudingida lolu daba ngizocela-ke silidingide laphana kwi-comment section nawe. Okokuqala kufuneka sikuveze ukuthi-ke Ukhozi FM umsakazo wabantu abamnyama isikakhulukazi futhi amaZulu njengoba-ke uthagethe kakhulu laphana-ke abantu abaziwa ngamabhinca noma-ke umculo othandwa kakhulu ngabantu abaziwa ngamabhinca. Ukhiphe-ke isimemezelo sokuthi kunomncintiswano laphana i-Mother of All Maskandi Festival laphana-ke ezobe iseMabhida njengoba-ke azobe iseMabhida noma uzobe ise-Harrisfontein yini. Ukuba khona kwayo kuzobe kuwinwa iquantum. Abaculi-ke abaselektiwe ilaba abaningi abasemva kwaKhuzani noMthandeni. UMthandeni baqinisekisile ukuthi cha abona abanominathiwe bazobe bekhona njengabaculi abazonandisa njengeyinqalabutho ekade zikwazi noma ekade zihlabana khona Khozi FM. Babeke sebekuveza ukuthi umculi mangabe efuna ukuvotelwa bamnika imininingwane ufaka igama lakhe ebese ufaka i-SMS kanti-ke ibiza u-R150. USiyamyeza-ke ube eseyihlaziya ngendlela yokuthi Ukhozi selenza ibhizinisi ngendlela eyisimanga kusafihleki ngisho ufihleka indlela eselenza ngayo ngaphandle nje kokumoshela isikhathi sakho umntwana esekhaya. Ngiyafisa ukuthi sithi haramuzi laphana enkulumeni kaSiya ebese siyabuya sihlangana laphana kwi-comment section bambana ivideo. Ukhozi luyithole kulabantu ababizwa ngokuthi amabhinca sokuthi sebeyabazi ukuthi bakanjani. Phela benza imali enhle kabi ngabaculi abawu-2 bakaMaskandi ngoDisemba. Enhle imali le. Mhlambe back 3 million. 2 something million. Ngalama R150 abantu ngoba kunowathola 900 something wathola 700. Leyo mali le ayikho less than a million lapho mobala lawo ma R150 lawo. Manje vele manje sebephuma nento eceleni. So yasibona ukuthi izohamba kanjani lento yabo ngoba phela babakhiphile laba babili. Kodwa bekufanele ipressure inkulu njengamanje nje lento yabo ukuthi benze ibusiness izibe sobala. Njengamanje banenkinga. Akukho lula ngisho ukuthi benga interview uMthandeni lo wengoma eParis ukuthi ihambe kanjani wasebenza kanjani wayekona umphumzo azenze le ngoma. Lo muntu oshaya isiginqa uthathe eploshuni okushaya isiginqa ngalo lahlobo la ngoba isiginqa esingajwayelekile esijabulisa abantu abakwazi ngoba baphusha kakhulu ibusiness ku-December yaba successful. Manje izinto eziningi amandla alo yamculo loyana noma alo yamculo aseyaba expose ngoba lento iyahamba i-viral namanje ingoma yakho na yehle kuma trends le ababeyiselecte lapha na isebenza ibusiness kumile kuthule kuthe du ngayo even la inhambe lezi zinto lebiza ngani lezi zinto lezi ama platforms la adlala umusic YouTube bonke no Spotify mile yonke leyo nto leyo. So lento ibathela ngehlazi sabotage iyodwa nje leyo nto leyo but bona ba right ngoba vele into abeyifuna abeyidinga kubantu imali kahle lento nje lena bayenza lana ukuqola abantu nje kakhulu uba angiyazi le competition ukuthi mayelana nasho ukuthi nje kuvele qhamuka umuntu ne-idea athi ake sishaya into kanje sibathola lapho bebancane ngakhona. Kodwa ayikho vele imali abazoyithola etheni cabanga ukuthi uzoshaya bona ukuthenga iquantum so bathi futhi kuvotwa nangamalini shothi ungathiwa no-100k ungavele uyithenga le quantum. Mina nje bangathiwa ngumaskani no-250 noma no-300 iquantum mhlawumbe lako 600 ukuthi ngavele ngilentozana ngivele ngifake le mali lena ngithenge kahle ngivote lapha noma ngo200 kancane ngaba khona umuntu ongavota ngo200,000 ngivotele bese ngihlala phansi ngilinda ukuthi ngizothola iprofit kuphele kanjalo ngishubele phambili. Hayi